Whoever's the minister of police futhe ngicela nje umama umthetho ngezami ezakwami izandla ngibambe ngimthethele ngoba akabiki Sibamukeleke emsakazweni Ukhozi FM. Yebo sanibona. Uyaphila dokotela? Hayi nokho Siyaphila nathi. Indaba ke engifisa ukuthi ke sibheke namhlanje masithi ke ngeso lomelaphi. Ngifuna sibheke yona ke indaba ke ethinta izigubhu lezo ke kusuka umuntu la ayilanda, abanye ke bayilanda ke emazweni akhona la eAfrika, abanye bayilanda ke kwabanye abelaphi bendawubuko basebenzise zona ngokwehlukahlukana, abanye zibalethela inhlanhla, abanye bahlola ngazo, abanye benza okuningi. Ngifuna ke ukubheka ukuthi ke mhlambe zisiza ngani lezi igubhu, mhlawumbe siqale lapho usizo lwazo nobuhle bazo. Ake ngibingelele kubalaleli abalaleli Ukhozi FM njengamanje ngithi kubona sanibona ngize ngibingelele nawe msakazi ngokukhethekile. Cha masizokhuluma ngegubhu sike sikhulume ngento ezokwenzela into eyinhlanhla kahle inhlanhla igubhu zenza inhlanhla kumuntu. Uyasilanda isigubhu bese usilandile usebenzele futhi awulanda isigubhu bese uyarelaxa uyahlala nje uthi sokulethela imali lona igundane lokuthiwa amagundane alethe imali amagundane kanjani uyasebenzela isigubhu mawusithatha uyasilinka nebusiness oyenzayo like amatenda like mawufuna ukuhlola uyasithola umzela ekhaya ke ngizohlola la ngisebenza abantu mina ngenza u1 no2 no3 bese kuba ukuthi ke sikusebenzela kanjalo isigubhu. Okay dokotela ngizokuthiwa izigubhu lezi ziyondliwa ziyadla zidla ini? Ngokujwayelekile nje izigubhu zike zidle uju lwenyosi ihani ngesilungu ezinye zidla akuva ezinye zidla amasi ezinye zidla impuphu ejwayeleke kakhulu ilezi zidla impuphu noju lwenyosi nomhlakuva. Okay uyahamba uyofuna amakhekhe noma ungayithenga nje esitolo dokotela ihani bese udana ucotsisela zidle. Ungalithenga nje nasetolo loluju lolu nalo amakhekhe futhi liyasebenza ngoba nalo mase likhanyiwe lamakhekhe sewuju sekuyiyo futhi ihani leyo akusashintshi sekuwuju lwenyosi nje lolu igama elilodwa luyinto eyodwa loluju lwenyosi. Okay ake sibheke ke ububi bazo ke izigubhu nangoba bekhaya unazo izigubhu mhlawumbe kusesikhathi ke uzuyadlula emhlabeni ayishiye lezi izigubhu mhlawumbe kuba namthelela muni emndenini. Zihlukeneke lezi igubhu lesi esigcina sesenza into eyingozi noma esigangayo sasivele siyinto eyayilethelwe izinto eziningi ngesikhathi esisodwa umuntu lo wayethe esithatha wakhuluma izinto eziningi ngaso uyabona Sigubhu ngikulandile nje uyongishayela izitha uyabona Sigubhu ngokulandile nje uyongenzela inhlanhla nemali ekhuluma izinto eziningi ekugcineni fanele mabehlukaniswa labantu behlukaniswa ngokuthi wena usudla okunye ngoba uzolwa la ekhaya uzolwela mina ungivikela udla okunye wena ngoba wena ngowenhlanhla bese kuba yilokho nje kahle umngozi bazo abukho umngozi begubhu ngaphandle kuba uwena oqondisa into yakho esikuthi babumnyaka ngizofuna isigubhu namhlanje sokuthi singivikele nginezithe eziningi babumnyaka ngizofuna isigubhu namhlanje senhlanhla ngifuna imali eningi kuba kanjalo nje esigujini. Oh okay asicabanga ukuthi ke sizwe kahle sacela ke udokotela unazo igubhu wena mhlawumbe impela ngiyazenza igubhu kakhulu ngiyazenza kakhulu kodwa engizenzayo ke anginaso lesempi nosokuganga izenhlanhla nje nezokuvikela kuphela. Oh ngikhulumela umdonso njalo. Nkosi yami ngane yami. Siyasifuna. Kulungile dokotela utholakala kuphi ke sicela usiphi inamba zakhe? Yebo ngitholakala lapha eNquthu endlini ezintsha ngasemgazi esikoleni kuthiwa iseMascopas la masha inamba zakamnyaka zithi 079 720 7790. Okay uyiphinde baba 079 77 079 720 yebo 7790. Asibonga kakhulu ke dokotela.
yebo siyabonga Siyeza ngikhapha umdonso silanda igubhu lapha enquthu. Ozani batabam zikhona zinindile. Kulungile siyabonga kakhulu. Siyabonga. Okay. Ukhona ke umcimbi ke ukhona ke lapha Sabekicele whoever's the minister of police futhe ngicela nje umama umthetho ngezame zakwami izandla ngibambe ngimthethe ngoba kabi